Wawazi ukuthi ngaphandle kokuphosa ezinye izinto kudoti manje ngeke ube nemali? Angikhulumi ngemali, kodwa izinto ezisemqondweni wakho, izinkolelo ozithwele, kanye nezindlela ozilungiselela, futhi lezo zindlela ziqhubeka zikugcina emjikelezweni wobuphofu. Kungase kubonakale kuyamangaza, kodwa iqiniso ukuthi ngeke ufinyelele empumelelweni yezezimali noma ukuthula kwangaphakathi uma ungathathi isinyathelo esinzima futhi ushintshe indlela ocabanga ngayo. Ngiyazi lokhu kungase kube yinto engavamile noma ephikisana nawe, kodwa ngicela uthathe umzuzu ukufunda kahle. Ngifuna ukuthi ucabange okwamanje. Uhlezi phambi kwezicabha ezimbili. Enye imincane, ihlanzekile futhi imnyama. Enye ivulekile, inamagagasi okukhanya kuwo wonke amaphetho, igcwele isikhala nezinketho. Ngiyazi kungenzeka ucabange, Bob, yiziphi izicabha ozoyikhetha? Impendulo ibonakala ilula, akunjalo? Impela ucabanga ukuthi uzokhetha icabha egcwele ukukhanya, egcwele amathuba. Kodwa nazi izinto, abantu abaningi, ngaphandle kokwazi, baphila impilo yabo behamba beyophuma esicabhini esimnyama, isicabha esiyinqaba. Futhi kungani? Ngoba baphila ngengqondo engalungile. Baphila ngemibono yokushoda. Manje, mhlawumbe ucabanga, kuyini lokhu okukhuluma ngengqondo yokushoda? Ngizochaza. Ingqondo yokushoda yileyo ethi, angikwazi ukuthola lokhu. Akukho okwanele kubo bonke. Uma othile ephumelele, impumelelo yami izoba ncane. Ithi usikhumbuza ukuthi amathuba alinganiselwe, ukuthi imali itholakala kuphela kwabanye abaphumelela, futhi kusekhona ukuncintisana ngalokho okukhona. Lokhu kukwenza uphile ngokwesaba, ukungaqiniseki, nokuntuleka. Futhi into engaphambili kakhulu, uqala ukuzilimaza ngoba ngaphakathi ukholo lwakho ukuthi awufanele ukuthula kokuphila. Ngiyakuqonda kahle lokhu ngoba ngake ngahamba endaweni efanayo. Ngesikhathi ngiqala uhambo lwami, ngabe ngibhajwa kuze kube nga-4,000,000 zamarandi. Ngicabanga, kungani ngingatholi lokhu? Yikuphi engiphosa kahle? Bengicabanga ukuthi impilo eyimpumelelo yenzelwa elithile, hayi umuntu ofana nami. Lokhu kufundisa ngaba nesikhathi sokungazimiseli, kodwa okunye kwenzeka lapho kwaphuma inhloso, ngiyeka. Angifuni ukuhamba kanje. Manje, ngicela ngibuze, ingabe ubone ukuthi abantu abaphila ngengqondo yokushoda abavuleli amathuba abantu abasizayo? Bahlale bekhathazekile ngalokho okungaveli. Ingabe usuhlahlela? Ungakhipha isimo sakho? Lo mbhalo uzokusiza ukuthi uqale ukuguqula indlela ocabanga ngayo. Futhi uma usengakakholwa ukuthi lokhu kungenzeka, ake ngikutshele ngesibonelo esidume kakhulu. Cabanga ngo-Oprah Winfrey. Wakhulela ezimeni ezinzima kakhulu, engekho ngisho nemali eyodwa, okusho ukuthi wayengenazo nhlobo izinsiza ezizomxhasa, ebhekene nezinselelo ezingabhidliza noma ubani. Kodwa akazange neze ayeke ukukholwa ukuthi angathola okwengeziwe. Ubelokhu ekholelwa ukuthi kukhona okukhulu okulindele yena. Futhi yikho kanye okwenzeka. Imicabango yakhe ibihlala igxile ebushelelezi nasebunothweni, futhi yilokho okwamsiza wakhe waba yisikhulu esinempumelelo enkulu. U-Oprah akazange neze avumele ukuntuleka kwezinsiza kumvimbe. Ubelokhu ebona umhlaba ugcwele amathuba, ngisho noma bonke abamzungezile bebona okuphambene. Angikusho ukuthi kufanele ube u-Oprah. Engikushoyo ukuthi nawe ungathatha lowo mqondo wobunotha, ulethe empilweni yakho impumelelo ngendlela yakho. Kodwa kufanele ulungele ukubheka umhlaba ngenye indlela entsha. Yeka ukuzibona njengesisulu sezimo, bese uqala ukuzibona njengomuntu ofanelwe ubunotha. Ngikholwe, uma ushintsha indlela ocabanga ngayo, umhlaba uzoqala ukuvula iminyango ongakaze wayicabange. Wake wacabanga ukuthi kube khona amathuba owaphuthelwe ngoba wawungakholwa ukuthi uwafanele. Ucabanga ukuthi awufanelwe impumelelo. Ake ngikutshele iqiniso, uyifanele impumelelo. Umhlaba wonke ulindele ukuthi uvule umnyango ofanele, umnyango wobunotha. Ngakho, kusukela namuhla, qala ukubuka umhlaba ngeso elisha. Qala ukukholelwa ukuthi amathuba akuzungezile, futhi ukuthi uyawafanelekela.
Futhi khumbula, konke kuqala emqondweni wakho. Ingabe usukulungele ukuthatha isinyathelo sokuqala siye ebunothweni? Kukhona into eyodwa engifuna uyikuqonde kahle. Indlela ozibona ngayo, isithombe sakho sangaphakathi, yikho okuyinhloko ekuqondeni ukuthi yini ozoyifeza empilweni yakho. Yebo, konke. Ngiyazi kungase kuzwakale njengokweqisa, kodwa iqiniso liwukuthi indlela ozibuka ngayo ihlobene ngqo nakho konke okukhangayo empilweni yakho. Uma ungaziboni njengomuntu ofanelwe impumelelo, ngeke neze uyithole. Uma ungaziboni njengomuntu ongafeza izinto ezinkulu, uzoqhubeka nokulwa ngaphezu kwesenti ngayinye, okungukuthi uzogcina usulwela ikhente elilodwa kuphela. Impilo yakho izohlala iyimpilo yokulwa. Ngikutshela lokhu ngoba nami ngake ngaziphatha ngaleyo ndlela. Kweminye iminyaka, ngangizibona njengomuntu ongenamsebenzi, ongenalo ikhono, ongenalutho angalunikeza umhlaba. Lapho ngiqala uhambo lwami emhlabeni webhizinisi, ngangingenayo nhlobo imali, okusho ukuthi nganginenani elilinganiselwa ku-0 zamarandi aseNingizimu Afrika, ngedwa ngingenakho nethemba. Ngangibuka abanye ngithi, bahlakaniphile kunami, banekhono, banenhlanhla. Futhi iminyaka eminingi, impilo yami yayisibuko salokho engangizicabanga ngikho. Ngangibambeke engqondweni yokuswela, ngingakholwa ukuthi ngingakwazi ukuguqula isimo sami. Kodwa konke kwaqala ukuguquka lapho ngiqala ukusebenza esithombeni sami sangaphakathi. Ngisakukhumbula njengokungathi kwenzeke izolo, ngosuku engabona ngalo ukuthi into eyodwa ebingivimba empumelelweni yindlela engizibona ngayo. Bengingakwazi ukubona umuntu engingaba yena. Bengigxile kakhulu kokuthi angikho khona, kwaze kwangikhinyabeza ukuthi ngibone ukuthi ngingaba ngubani. Ngaleso sikhathi, ngathatha isinqumo sokuziguqula. Ngaqala ukuzibuka esibukweni ngithi, ngingumuntu okwazi ukuphumelela. Ngifanelwe yonke into enhle lo mhlaba ongayinika. Ngingumuntu ohlakaniphile. Ngiyigugu. Mayelana nemali ekukhulunywa ngayo kulombhalo, lapho kushiwo ukuthi u-Oprah wayengenayo, lokhu kulingana no-0 zamarandi aseNingizimu Afrika namuhla. Futhi lapho kuthiwa umuntu ulwela yonke i-cent eNingizimu Afrika kusho ukuthi ulwela ikhente ngalinye. Zonke izinombolo kulombhalo zibhaliwe ngokuphelele ngamazwi, ngaphandle kokusebenzisa izinhlamvu zenombolo noma izimpawu zemali, ngokuhambisana nemiyalelo yakho ngokuphelele. Kubantu abaningi, lokhu kungase kubonakale kuyinto engenangqondo, kodwa ngiyakucela ukuthi ungikholwe, lolu hlobo lwamazwi okuziqinisekisa, kanye nomsebenzi oqhubekayo wokwakha isithombe sakho sangaphakathi, yikho okuzokuholela endaweni oyiphuphayo. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abakwazi ukukwenza lokhu ekuqaleni. Babheka esibukweni, baphinde bakhulume, kodwa abakwazanga ukukholwa kulokho abakushoyo. Bangazama, kodwa basheshe bayeke, ngoba abakwazi ukubona lokho okungakenzeki. Futhi iqiniso lithi, leyo yinye yezinkohliso ezinkulu abantu abaningi abawela kuyo, bacabanga ukuthi isithombe somuntu kufanele siqale ngoshintsho lwangaphandle. Bacabanga ukuthi kumele bathole impumelelo kuqala ukuze bazizwe beqotho. Kodwa iqiniso lelo liphambene, ushintsho lweqiniso luqala ngaphakathi kuwe. Manje, ngicela ucabange ngalokho. Lokho okwenziwa nguJim Carrey kwakungewona nje umsebenzi wokholo. Wayezakhela isithombe sangaphakathi edala inguqulo yakhe ayekholelwa ukuthi ingaba yiqiniso. Manje cabanga nje ukuthi kwenzekeni. Ekugcineni, wathola isheke elalingu-10 million wamarandi aseMelika, elilingana cishe nezigidigidi ezimbili namakhulu ayisikhombisa ezigidi zamarandi aseNingizimu Afrika, ngomsebenzi wakhe kumafilimu. Lokho kwakungeyona inhlanhla nje, kwakuyinto eveza isithombe esihle sangaphakathi, nenkolelo eqinile yokuthi ufanelwe impumelelo. Mhlawumbe manje usucabanga ukuthi, lokho kunzima ukukholwa, bo. Ngizoshintsha kanjani isithombe sami sangaphakathi? Ngiyakuqonda ukungabaza kwakho, ngoba nami ngangizwa ngendlela efanayo lapho ngiqala. Kodwa imfihlo lapha kusekuphindaphindeni nasekuzimiseleni. Akuyona into eyenzeka ebusuku eyodwa. Akulula, kodwa kungenzeka ngokuphelele. Kumele uqale ukubona wena ngendlela ehlukile. Futhi lokho kudinga ukuthi ushintshe nendlela okhuluma ngayo nawe uqobo. Ngizokunikeza isibonelo esilula.
Nsuku zonke ekuseni lapho uvuka, yenza umkhuba omncane. Bheka esibukweni bese uthi, ngiyakwazi ukufinyelela konke engikufisayo ekuphileni kwami. Ngifanele ukuphumelela nokuchuma. Ngingumuntu ohlakaniphile, onobuhlakani, onobuciko futhi onamakhono amaningi. Kwenze lokhu usuku nosuku. Uzobona ukuthi ngokuhamba kwesikhathi leyo nkolelo izoqala ukuxhuma kuwe. Futhi nansi imfihlo, lo mkhuba awugcini nje ngokushintsha indlela ocabanga ngayo, ushintsha nokuziphatha kwakho. Uzoqala ukuziphatha ngendlela ehlangabezana nesithombe sakho esisha. Uzokwazi ukuzethemba ezinqumweni zakho, ezenzweni zakho, nangendlela ohamba ngayo. Uzoyeka ukwesaba ukuthatha ingozi, ngoba uzoqala ukukholwa ukuthi uyakwazi ukubhekana nanoma yiluphi uhlobo lwenselele olungavela. Manje, ake ngikhulume ngenye yezithiyo ezinkulu ezivimba abantu ukuthi bafinyelele ingcebo yangempela, ukwesaba imali. Ngiyazi ukuthi kubantu abaningi, ubudlelwano nemali bungesinye sezinto ezinzima kakhulu ekuphileni. Abaningi bathwala ukwesaba okungaqondakali kokulahlekelwa yimali, ukwenza izinqumo ezingafanele kwezezimali, nokwesaba imiphumela embi engenzeka ngenxa yalokho. Kodwa into okumele uyizwe, futhi ngikutshela lokhu ngokuqiniseka okuphelele, ukuthi leyo ntshisekelo yokwesaba ingenye yezinkinga ezinkulu ezingakugibela empilweni. Wake wayizwa yini leyo ntshisekelo? Ukwesaba ukwenza isinqumo esingase singasebenzi. Ukwesaba ukutshala imali endaweni ethile bese ubona yonke into iyabhidlika. Ukwesaba ukuthatha ingozi bese ulahlekelwa yikho konke. Ngiyakuzwa ngoba nami ngake ngakudlula kulokho. Lapho ngiqala uhambo lwami ebhizinisini, izimali zami zaziyinhlekelele. Ngangingalwa nje kuphela ukuze ngisinde, futhi ngenxa yalokho ngangihlale nginesaba ukwenza izinqumo ezingalungile. Lelo wesaba langigcina nginganyakazi. Angizange ngazi ukuthi ngithathe ingozi noma ngihlale endaweni engiyijwayele. Futhi wazi kwenzekeni? Lapho ngivumela ukwesaba ukuthi kungibambe, ngahlala endaweni efanayo ngaphandle kwenqubekela phambili. Iqiniso ukuthi ukwesaba ukulahlekelwa yimali, ukwenza amaphutha, kuyinto wonke umuntu abhekana nayo. Kodwa uyazi ukuthi kwenzeka kanjani kubantu abaphumelele kwezezimali? Abavumeli leyo mbhoshongo yethumba ibaphethe. Bazi ukuthi ukwesaba kuyinto yemvelo, kodwa babhekana nobunzima ngokuhlakanipha. Abesabi ukwenza amaphutha, besaba ukuthi abazami. Ngifuna ukuthi ucabange ngalokhu isikhashana. Kuyoba yini uma wenza iphutha kwezezimali? Uzolahlekelwa yimali? Yebo, mhlawumbe. Kodwa uyazi engikufundile endleleni yami. Iphutha elikhulu akulona ukulahlekelwa yimali. Iphutha elikhulu akulona ukungazami. Iphutha elikhulu akulona ukuthatha izingozi. Uma uvumela ukwesaba ukulahlekelwa ukulawula, ngeke uphume endaweni yakho yokunethezeka. Futhi endaweni yokunethezeka akuholeli ekukhuleni. Manje, ngiyazi ukuthi lokhu kungase kube nzima ukukwamukela, ikakhulukazi uma usuvele unezikhathi ezingezinhle zemali. Ngikhumbula isikhathi esithile, eminyakeni eminingi edlule, lapho ngangikwisimo esinzima kakhulu sezimali. Ngangigcwele izikweletu, ngangingazi lapho ngizoba khona, futhi nganginezinga elikhulu lokwesaba lokutshala imali kulokho okungase kuhluleke. Ngacabanga, uma ngilahlekelwa yikho konke, kuzoba kanjani? Futhi kwesinye isikhathi, lo mkhuba wokwesaba wangithinta, ngingakwazanga ukwenza lutho. Ngangikhathazeka kakhulu ngokulahlekelwa, kangangokuthi ngaqeda ukwenza lutho lokuthuthukisa isimo sami. Kodwa kwaba ngesikhathi ngazinquma ukubhekana nalokho kwesaba, lapho ngaqeda ukukhathazeka ngalokho okungahamba kabi, lapho impilo yami yaqala ukuguquka. Ngathatha izimali. Futhi yebo, ezinye azizange zisebenze. Kodwa okubaluleke kakhulu ukuthi ngamaphutha ngifunde okuthile okusha. Ithuba lokufunda ngabe sihlale emaphutheni, futhi okuthile okubalulekile ukuqhubeka nokufunda. Ngiyakwazi ukuthi ibhizinisi lokufunda kwethu ngesikhathi samasha bayala emiphumeni abatholakale emabuyeni sikhathi. Ngoba ikuvimba ekuthatheni izinyathelo, futhi uma ungakhuli noma ungathuthuki, uhlale endaweni efanayo, ngaphandle kwesizathu sokuthuthukisa isimo sakho sezimali.
futhi uyazi ukuthi yini ethokozisa kakhulu. Abanye abantu abaphumelele kakhulu emhlabeni, labo abaphumelele ngokwakha izimpahla ezinkulu, banento eyodwa efanayo, benza amaphutha. Baphoxa izikhathi eziningi. Kodwa umehluko ukuthi abavumelanga ukwesaba ukwehluleka kubavimbele. Bafunda kuyo yonke impazamo futhi baqhubeka phambili. Cabanga ngotshalomali abakhulu abafana noWarren Buffett. Njengoba wenza amaphutha amaningi ngaphambi kokufinyelela empumelelweni ethokozwa wonke umuntu namuhla. Wenza amaphutha ezimali, kodwa esikhundleni sokufihla esabeni, wathatha wonke amaphutha njengemfundiso ukuze enze izinqumo ezinobuhlakani esikhathini esizayo. Manje, ngizokunika inselelo, kusukela namuhla, noma nini lapho kwesaba ukulahlekelwa yimali, zibuze, kuthiwani uma lokhu kungaba ithuba lokufunda? Kuthiwani uma, esikhundleni sokugwema ingozi, ngiyamukela, ngazi ukuthi lokhu kuyisiqalo sokukhula kwami? Ngikuphakamisela ukuthi ushintshe indlela yakho yokucabanga. Hlangana nesaba. Ayinawo amandla phezu kwakho ngaphandle kokuthi uyinike amandla. Ingabe ulungele ukuhlangana nesaba sakho bese uqala ukusebenza ukuze uzuze inkululeko yezimali? Manje, ngifuna ukwabelana nawe ngomqondo onamandla kakhulu ongashintsha impilo yakho ngokuphelele, umthetho wokudonsela. Ngiyazi, leli gama lishayelwa kakhulu, kodwa ngifuna ukuthi ume bese ucabanga, ingabe uqonda kahle amandla ale mithetho. Iqiniso ukuthi umthetho wokudonsela akuyona into ethokozisa noma eyimfihlo. Ingumthetho oyinhloko wokusebenza kwezimiso zomhlaba wonke. Lokho okucabangayo, okuzwayo, futhi okubaluleke kakhulu, okukholelwa kukho, kuyodonsela empilweni yakho. Lena yiqiniso elingaguquki. Futhi ngizokukhombisa ukuthi ungayisebenzisa kanjani ukudala impilo egcwele impumelelo nokwanda. Umthetho wokudonsela ulula, kodwa usebenza kahle kakhulu. Usebenza njengomagnet. Konke okuphosa, okukholelwa, futhi okubonisa kanzima, uqala ukuluthokozela. Manje, ngiyazi ukuthi abaningi benu bangase bacabange ukuthi, Bob, lokhu kumoshiwe kakhulu ukuba kube yiqiniso. Kungenzeka kanjani kuphela uma ngicabanga noma ngibona izinto kungashintsha impilo yami? Futhi lapho kuvela okhiye omkhulu, isinyathelo. Umthetho wokudonsela akukhuthazi ukuba uhlale nje futhi ulinde izinto ezizoba zisezulwini. Ukukhuthaza ukubona, ukucabanga, bese uthatha izinyathelo ezihambisana nalokho ofisa ukufeza. Imfihlo isekubambeni umqondo ovulekile nokusebenza okuqhubekayo. Ngikhumbula isikhathi esithile empilweni yami lapho ngangikhona ezimeni ezinzima futhi ngidinga ushintsho olukhulu. Bengihlupheke kakhulu, angikho emkhombeni futhi angazi ukuthi yini engingayenza. Kwakube ngesikhathi lapho ngifunde mayelana nomthetho wokudonsela encwadini futhi nganquma ukuthi ngizame. Ngaqala ukubona impilo engiyifisayo nsuku zonke. Ngazibonakalisa njengomuntu ophumelelayo, onokwethenjelwa futhi onekhono. Ngaveza impumelelo kwezezimali kanye nenkululeko. Ngaqala ukuzwa imizwa ethokozisa engiyithola kulokho engikubonile. Ucabanga ukuthi kwenzekeni? Izinto zaqala ukushintsha. Angisho ukuthi kuphela ukubona kuzoba isixazululo kuyo yonke into, kodwa kuyisinyathelo sokuqala sokwakha indlela yokucabanga enokuphumelela. Futhi lapho ushintsha umqondo wakho, amathuba aqala ukubonakala ngezindlela ongazange ucabange. Njengoba sikhuluma ngempumelelo nokuthola imali, kufanele sikhumbule izibalo zangempela. Ngokwesibonelo, uma othile ethola $100,000 wamadola aseMelika, okulingana cishe $1.4 million za. Cabanga ngaleli nani, izinkulungwane eziyisikhombisa zesigidi zamarandi aseNingizimu Afrika. Lokhu akulona nje inani, kepha liyizikhathi, imibono, kanye nezinqubo ezingaba khona uma uhlangana nokwesaba kwakho futhi ukholo emandleni akho okuphumelela. Ngiqala ukuletha imiqondo emisha, amathuba amasha, nokuxhumana okusha, futhi ngokuhamba kwesikhathi, imiphumela yezimali iqala ukubonakala. Ngihleleke ingqondo yami, imizwa yami, nezenzo zami ukuze zihambisane nalokho engifuna ukukufeza, futhi ngesikhathi lapho, impilo yami yaqala ukuguquka ibe ngcono.
Manje, uma usazibuza, ngizokutshela indaba yomuntu engimaziyo futhi ophumelele kakhulu ngenxa yemthetho wokuthakazelisa. Uke vele wezwa ngo-Ellen DeGeneres? Uke vele wathiqisela imithetho wokuthakazelisa isikhathi eside ngaphambi kokuba abe yinkanyezi yethi u-Ellen wayebhekene nobunzima emsebenzini wakhe, futhi ngesikhathi esithile waqala ukuzicabanga njengomuntu ophumelele kakhulu, onesikhala esidume kakhulu sethi, waqhubeka nokuzibona ephila ngendlela ayefuna ngayo, futhi ngokuhamba kwesikhathi iphupho lakhe laba yinqobo. Imithetho wokuthakazelisa wawuhlobo olubalulekile empumelelweni yakhe, ngoba akazange nje akholwe kulo mbono, kodwa futhi wathatha izinyathelo ezidingekayo ukuze awenze ube yimpumelelo. Manje, sifikile kumphumela obalulekile ohambweni lwakho. Ngifuna ukukhuluma ngezinto ezimbili ezizokwenza, ngaphezu kwanoma yini enye, umphumelelo wakho wezezimali nomphumelelo wakho siqu, ukungabi nesifiso sokuphinde ungakubamba nokuphikelela. Manje, ngiyazi ukuthi kungenzeka ucabange ukuthi, Bob, lokhu kulula kakhulu. Kungani lokhu kubalulekile kangaka? Futhi ngizokutshela, uzoba nokuthola amandla amakhulu lawa ma-akhawunti ezimbili eziguqula impilo yakho. Okokuqala, sizoba nekhuluma mayelana nokuphikelela. Uma sikhuluma ngomphumela wokuphikelela, abantu abaningi bakubona njengento engenangqondo, njengokulahlekelwa. Ulimi lokuphikelela luhlala kubonakala njengokuphikisa, umuzwa othokozisayo. Kepha ngiyalazi lokho ukuthi umphumela wokuphikelela akuhlangene, yingakho kuzoba ngerizibuyiza ekuxhaseni impumelelo. Ngiyazi ukuthi usudlule ezikhathini lapho kwakubonakala sengathi konke kuphuthe. Mina uqobo ngidlule kulokho izikhathi eziningi. Kodwa okwangigcina ngihamba phambili bekungukuzimisela kwami. Ngangazi ukuthi noma ngabe ngiphosa kangaki, ngangidinga ukuqhubeka nokuzama. Ukuzimisela kuyona amandla aguqula ukuphumelela kube yimpumelelo. Wake wazi ukuthi cishe bonke osomabhizinisi abakhulu kanye neziliyonayire badlule ezimweni zokuhluleka ngaphambi kokuba bafinyelele empumelelweni. Uma ubheka izindaba zabantu abafana noThomas Edison, uzobona ukuthi wehluleka phezu kwekhulu kwesikhathi ngaphambi kokuthola isibani sikagesi. Kodwa akazange ayeke. Uqhubeke nokuzama, futhi lokhu kuyimfihlo. Isikhathi ngasinye sokuhluleka kwaba isifundo esamkhuphula eduze kokuphumelela. Nami ngidlule ezikhathini eziningi zokuhluleka ohambweni lwami, futhi ngingasho ngesiqiniseko, azizange zibe ukuphela. Ngokuphambene, iphutha ngalinye lingifundisa okuthile okubalulekile okungiholele esinyathelweni esilandelayo. Bekukuzimisela okunginika ukuzethemba kokuthi ngiqhubeke, ngisho noma konke kwakubonakala kuphume kahle. Ukuzimisela nokukhulula izinto ezingasasebenzi kuhlangene. Awukwazi ukuba nesineke ezintweni uma ungavumi ukukhulula izinto ezingasasebenzi. Futhi uma uphumelela kuphela uma kunesineke sokuba uqhubeke, ngisho noma izinto zithola ubunzima. Cabanga ngezinto ezifana noSteve Jobs. Ekuqaleni kweminyaka yama-1980 wasuswa enkampanini yakhe iApple. Cabanga ngalokho, umuntu owake wasungula inkampani wasuswa kuyo. Abantu abaningi babezoba nemizwa yokuthi akukho okufanele bafeze. Kodwa uJobs akazange ayeke. Waqhubeka, wakhipha izimfundiso zakudala, futhi wabuyela kwi-Apple ukuyiguqula ibe impumelelo engakanani namuhla. Akavumelanga ukuthi ukuthola noma ukufinyelela izinto kumchaze. Uqhubeke kakhulu, futhi umphumela kwakukudala omunye wemisebenzi eshaya kakhulu emhlabeni. Manje, ngifuna ukuthi ucabange ngezimpilo zakho. Kuphi lapho uzizwa uphephile? Kuphi lapho uzama ukuthola okunye? Futhi kuphi lapho uzodinga ukuqhubeka ukuzimisela ukuze ufinyelele izinjongo zakho? Ngiyakuqinisekisa, uma usebenzisa lamazwi amabili, ayikho indawo lapho usuhlala, impumelelo izoba ngaphakathi. Ukezwile ukufanele ukungena ngaphakathi. Impumelelo yakho, ubuchwepheshe bakho, impilo yakho, kuqala ngaphakathi. Kwakho konke okudingayo ukusithola, ukubathola, umlando uzenza phambili.